umfundisi wenkosi ngikhuluma nomfundisi ubako nje la. Ngikhuluma nomfundisi uNdlovu. Oh, wakuliphi? eGreat Town. Oh, sikephi umfundisi wenkosi? Cape Town. Ha. Kwenzakalani eKapa loDumo? Silihambile izwe sesakhathala ibhanoyi namabhampalo lapha emoyeni sishaya uvalo ubanda inyawo kodwa sase sithi ngoba sihamba noNkulunkulu sofika. Abusutheziswe. Sacabanga nalabo okuthiwa badukile ngathi ukuthi abaliphi izwe labo baduke no president baye bawa labe wale khona bathi nakho ke nathi sekusehlela kodwa ke uNkulunkulu sikhona la eKapa. Awu suka kuzokwenzakala neKapa uShembe la uShembe uzobona indawo yakhe uzobona abantu bakhe uzobona umuzi akathi awakhiwe nabantu baseKapa uzobabona. Awu kusho uthando lonyazi. Siyabonga. Seswazini kade sikhona eyobona abantu bakhe. Uthini ngathi abanye abantu bamenywa yingashela impunga thina simenywe umnikazi wale yashe ngoba phela ubheka siyakujulayo manje. Abanye bathi yashela impunga selifikile thina sithi umnikazi washela. Uthini ngale nhlanhla esehlelayo siyiKapa? Kunhlanhla nje isikhithikhithi senhlanhla. Wale nibambe ningayiyeki. Siyabonga kusho inkosi mayivuma isivumile kodwa siyakujulayo masibheka la. Ayifikani kuJuly. Ba siyabonga amen.